Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kulindelwe ingqophamlando emazizini kusasa. Umngani kwelokubulala umngani Obejola nonina. Kanti kwezokuthuthukiswa komphakathi ubhunge nezingenzi inzuzo. Lezi zindaba ze-1KZNTV kanti sifundelwa Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ubekwe ngabovu umcimbi wokugcotshwa kwenkosi yesizwe samazizi uNjabulo Miya E-Bergville maphakathi ke nelikaMthaniya nokulindeleke ukuthi ube kusasa ngoLwesihlanu mhla zingama-25 kwephezulu. Lo mcimbi ke uzoba ingqophamlando njengoba kuzobe kungokokuqala ukuthi Isilo Misuzulu sibe yingxenye yokubekwa kwenkosi selokhu ke sahlala esihlalweni. Kuzoqopheka umlando ebukhosini bakwaZulu njengoba kuzobe ngokuqala isilo samabandla Isilo Misuzulu kaZwelithini sizoba yingxenye yomcimbi wokubekwa kwenkosi ngemuva kwesikhathi eside lokhu kwagcina ukwenzeka. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uBonge Sithole Mloyi uchaza kabanzi ngokuhlela kwale ngqophamlando lapho Isilo siyobeka khona ngokusemthethweni inkosi uNjabulo Miya yasemazizini E-Bergville maphakathi nelikaMthaniya. Besize ungangezwe lakhe sizokhuluma ngodaba lokubekwa inkosi yakwaMiya. Asizokhumbula ke isizwe ukuthi ke sekunesikhathi ungasenzeki lo msebenzi ofana nalo ukuthi isilo samabandla kube yiso esizothula inkosi yesizwe ezizweni ezahlukene njengoba amakhosi ese-recogniziwe abekwa yimindeni. Kuye kube isilo ke sifikayo bese sizosho ke esizweni ukuthi ke nansi ke inkosi yenu yamukeleni nikwazi ukusebenza nayo ngekhathi zonke. So besizolungisa umcimbi ke ozoba khona ke wesizwe samazizi lapha ngaphansi kwenkosi uMiya nanokuthi ke bazi ngemva kuba inkosi yedlula bese kuba sekubekwa inkosi entsha ukuthi ke nansi inkosi sikhona. Kuye kwenzeke ngekhathi zonke kwesisikhathi kusuka inkosi sikhuliye kakhulu sithi hayi iyakhumuka hayi size sizokwazisa isilo beze bazokwazi isilo mangabe idlula inkosi bathela amanzi bageze isihlalo bese beyaqhubeka ke bayagcotshwa ke ngokusemthethweni bathule esizweni isilo samabandla. Usithole Mloyi uthi ke ukuvimbeka kwalemicimbi kwaba ke ngenxa yokubheduka kwegciwane iCovid-19 eyabe ngabavumela abantu kuba behlangane. Mawukhumbula ngo2020 kwaba neCovid enye yezinto ke zabangela ukuthi lo mkhosi ke ukuthi igozololo ngoba kwangavumeli ukuthi sihlangane sibe baningi sijobe sekubuyiwe ke sesiqalile siyaqhubeka ngeke saphinde kume ngaphandle bakuba khona inhlekelelo futhi eyovelela isizwe ukuthi bangakwazi abantu ukuthi bahlangane ndawonye kodwa kusukela manje sekuzoqhubeka iminyaka yonke nibona kabili kathathu amakhosi enziwa ukugcotshwa kwawo kwenziwa isilo samabandla. Kanti ke umntwana uSimphiwe wakwamenya amanzi uthi kuzoqopheka umlando ebukhosini bakwaZulu ngalo mcimbi. Ziningi inhlelo ezikhona njengoba sekuqala lenyanga yamagugu kuSeptember. Ezoqala nje ezinye kwakhona kuyo lenyanga esikuyo okuNgolwesihlanu. Lapha ingonyama khona izohamba esizweni sasemazizini kwaMiya. Iyogcoba khona inkosi mhla ka25. Manje ke bekubalekile ukuthi lungakafiki lo suku lo noma lelo langa lelo bayibeke ingonyama esithombeni ukuthi yini enzekayo noma yini elindelekile ukuthi ingasenze ngaleyo langa lelo. Njengoba sazi ukuthi kuzobe ngokuqala noma kumlando lapha esizweni sikaZulu ukuthi ingonyama yethu izobe iyoqala ukugcoba inkosi yokuqala. Manje bekubalekile ukuthi kuhlanganwe kuxoxe ngokuthi yini enzekayo nokuthi kuyokwenzekani ngaleyo langa lelo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni Ondini. Ufuna ubulungisa umndeni kaXolani ngalo Dlamini wasendaweni yaseNtuthunga 1 kwesakamthethwa okusolakala ukuthi wadutshulwa wabulawa umngani wakhe esekhaya kubo emsola ngokuthandana nomama wakhe. Umndeni kaMufi uthi uXolani Mthethwa ongumsolwa wangena emini bebade kubo kaMufi wafike wavulela ngenhlavu kulomngani wakhe ambambe oqotsheni ehleli nonina. Umndeni kaXolani Dlamini wabulawa uthi yizeke ubuwazi ukuthi ingane yakubo yabe inobudlelwane nomama kamngani wayo kepha ke bafuna ukuthi inkantolo yakwaMbonambi imgwebe masinyane umsolwa. Ifisa kuphothulwe ngecala lokubulalana kwabangani imindeni emibili yakwesakamthethwa eNtuthunga ongowakwaNgcobo kanye nowakwaMthethwa. Njengoba yombili lemndeni ibiphume ngothilwayo iyenkantolo yemantshi kwaMbonambi ukuzothamela icala likaXolani Mthethwa osola ngokudubula eBulale uXolani Dlamini owabe ungumngani wakhe ayemsola ngokuba nobudlelwane nomama wakhe. Okhulumela umndeni kaXolani Dlamini owabulawa uMpume Ngcobo ulanda kabanzi ngokwenzeka ngosuku lesigameko. Uma wayo
wayethandana nalengane. Kodwa futhi ingane yayingayi kubo konina. Uyena wayefika ekhaya kuthiwa noma esethi uyamxosha wayengafuni. Ngoba kwangalelo langa unina wayekhona. Ube abadubula bobabili ngabe asinankinga. Ngoba sithi cha kulungile ngoba badubule bobabili. Wadubula umfana wamshiya unina ekhona endlini. Wangena egcekeni emini ilanga libuka. Wamdubula ekhanda. Kukhona izingane ezincane, ingane yakhe nje encane na 8 years. Isinenhliziyo embi ngalendlela ngoba kangangokuthi yazi athi kwenye ingane umalume wakhe Ubulale ingane udubula ubaba wami. uNgcobo uthi bafuna ubulungiswa ngethambo labo. Lokho nje sifuna ubulungiswa la enkantolo ngoba siyabona kwenzeki lutho, icala lithethwa, akagwetshwa, akwenziwa lutho nje. Thina sifuna agwetshwe sibone sithola ubulungiswa ukuze siphole nathi enhlizweni zethu. uDolo Makhoba ungumngani kaMufi uthi ke sebekhathele ukugqiqa inkantolo ngodaba olungapheli. Okubhlungu kakhulu ukuthi bambulala kanje, bambulala emini phambi kwengane. Lezi ngane ihlala zodwa izintandane, akho baba akho mama. Kumanje nje baqashwe imoto kwehluka kwenyuka nje, lezi ngane sebisawona leyo madlana encane yeqolo, ufuna ikhokhele yona indleko lezi ngane. Umuntu akagwetshwa siyehla senyuka, icala lokho lihlehlile alikhulunywa futhi. Manje sazi ubulungiswa sobuthola kwenze njani. La imbonambi sinenkinga enzima kabi. Sibuya sigida njalo sibuyela la kodwa umuntu akagwetshwa. Phelele imali zengane, ingane zintandane lezi enganamuntu. Ngifisa ukuthi mina makabhadle ejele. Ezizwe lobhlungu lobazizwe khona akethi ukudonsa nje ahlale. Mhlawumbe inhliziyo ziyopha nengane ziyokhula nazisho ukuthi cha noma sengawophuma lelilanga ngowophuma ngalo kodwa zingane zibe nakho cha wadonsa umuntu wabulala ubaba wagwetshwa. Umlungisi Mthetho ongubaba kaMsolwa uthi ke imindeni yomibili ilinyalelwe njengoba naye indodana yakhe ifelwe nayi kusasa. Esingeke sikuchaze ukuthi kwenzeka kanjani ngoba akekho wayekhona, kwenzeka endlini bebathathu, kukhona unina, kukhona yena, kunayo uXolani phakathi endlini. So asikwazi ukuthi singathi ubani owenza ithile into ethile kubani, kodwa nje sikushoyo ukuthi nathi kaMthethwa sifelwe ngoba ingane yami iyaqala ukuboshwa and ikusasa layo lifile. Nami ngikhuluma nje umuzi wakithi uvaliwe, akasekho umkami ekhaya, angimazi ukuthi wabale kwashona. So sonke ke la asikho happy ngokwenzeka. Lokho ke kokulokho siqeqa lapha eMbonambi, wonke umuntu uyasibona isimo sase-South Africa, imali ayikho, upetrol ukhuphukile, sonke sihamba ngetransport masiza la. Phela silindele ubulungiswa obuyokwenzeka enkantolo. Lesigameko senzeka mhla zi-26 kuNdasa kulo nyaka ekhaya kubo kaMufi uXolani Dlamini. Kanti ke leli cala inkantolo yeMantshi kwaMbonambi isidlulisele enkantolo yeMantshi yaseNgwelezane lapho umsolwa obingelela khona iMantshi mhla zi-6 kuMfumfu kophezulu. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni kwaMbonambi. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza uhlangane nabanikazi bezinhlangano ezingenza inzuzo zezifundo ezintathu kulandela izikhalazo zazo eziningi zangaphambilini. Ekhuluma ke Mgungundlovu Khoza uthi lezi inhlaka ziwumgodla walomnyango njengoba ke zilekelela umphakathi ngezinsiza ezahlukahlukene. Laba ke bebekhala kakhulu ngezingqinamba okubalwa kuzo uxhaso lwezezimali okwenza kube likhunu satshe ukuphendula ke kwizimfuno zabantu. Abanikazi bezinhlangano ezingenza inzuzo zezifundo ezintathu okuMgungundlovu, uGu, iHerigwala basamukele ngenhloko isimemezelo sokuthi sebezokhokhelwa njalo ngemuva kwezinyanga ezintathu. So uJune kakhulu ubosidemand ukuthi sibe nama programs amaningi. So begcina sosebenzisa imali ngendlela obonayo ukuthi by December ngigcine songasena ama funds to carry on with our programs. So I think ukuthi quarterly uzosiza kakhulu because it's going to help us budget kahle ukuthi you know ukuthi this is the amount that you're getting so you can divide it equally amongst those 3 months. Business inkinga kokudlulile eziningi uthola ukuthi uclaimile nikezwe imali encane ungakwazi ukuchazela ukuthi ibe encane nje ngoba kwenzekeni sewuclaimile uyayibona lonto. Number 2 kufuneka manje nginciphisa ukudla lokho
esike sinciphe noma nciphise singadli banciphise nje kakhulu ngoba yabona kufuneka khona kule mali audit uyithatha imali audit. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza uthi lolu hlelo luzoqeda izinkinga. Sizokwazi ukuthi siwakhokhele in tranches. Uma sikhokha in tranches sokhokha quarterly. Siyazi ukuthi bekune outcry ama NPOs engajabulile ngempela ngendlela abakhokhela ngayo. Amanye ke aze avala, amanye abe nezinto nje ezizwayo ukuthi aziwaphethe kahle, awukwazi ukuplana. Isikhulu esiphezulu sezimali kulomnyango esanda kuqokwa uSenzo Zungu uthi bakhulumisene nomnyango wezezimali KwaZulu-Natal. Uhlelo lwe-cash blocking uhlelo oluqhamuka ku-provincial treasury umgcini mafa we-province okuyindlela yokumonitha i-budget yokuthi-ke i-department ayinikezwa yonke imali enayo kodwa inikeza kancane kancane inyanga nenyanga. So usho ukuthi-ke lapho u-treasury usinikeza 8.3% inyanga nenyanga. So lo mali leyo-ke binganele ukuthi sikhokhele wonke ama-NGOs 8 nama-NPOs 8. So begcina kunama-NPO angayitholi imali kuze kapakele kwenye inyanga elandelayo. So lokho kwenza ukuthi-ke ama-NPO engakwazi ukuthi asebenze ngoba imali ayikho. So-ke inhloko yomnyango-ke nongqongqoshe baseke beqhamuka-ke nombono ukuthi-ke sikhulume no-treasury basinikeze imali engapheka 8.3%. Kusho ukuthi-ke ikota nekota sizokwazi ukuthi-ke sikhokhela ama-NGO ethu imali eyanele. Ukhoza uthembise ukuziqapha ngeso lokhozi lezi inhlangano. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezana kanjani masibuye ezitolo. Asikubekelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zezindaba esithi yizo ezifolosayo namhlanje. Kulindelwe ingqophamlando emazezini kusasa. Umngani kwelokubulala umngani Obejola nonina. Kanti kwezokuthuthukiswa komphakathi ubhunge nezingenzi inzuzo. Uhlalo wenhlangano yomphakathi esizana namaphoyisa ekulweni nobugebengu eNanda uMbongeni Phewa uthi kuyabakhathaza ukubona imizamo yabo yokuqeda ubugebengu kule ndawo ishabalala kuhle kwamazole ebona ilanga ngenxa yokushawa indivu uhulumeni wezindawo-ke ezithathwa njengalezo eziyizinda zobulelesi. Uphewa usho kanje ekhuluma neziko lezindaba kulandela ukumenyezelwa kweziteshi zaleli lokishi njengezizihola zonke kuleli ngamacala obugebengu kumbiko wakamumva wobugebengu kuleli. Babona imizamo yabo yokuqeda nyanga ubugebengu elokishini iNanda inyathelwa ngezinyawo abohlaka olulekelela amaphoyisa ukunqanda-ke ubugebengu kule ndawo. Usihlalo walolu hlaka lapha uvezeke ukuthi ngokubona kwabo zonke izinsiza kanye namaphoyisa kufanele ziqiniswe kakhulu kulezo ndawo eseyiphenduke izinda zobugebengu kuleli, kepha-ke lokhu kakwenzeki nabathi-ke kungaba ngezinye zezinto ezibukhuphulayo. Ayikho into esikhulisa njengalo ukuthi out of onke imizamo esithi siyayizama sithi silwa necrime kodwa still siloku sivelile ekutheni nokwe asenzi kahle ekwehliseni icrime. However siyayenza thina imizamo yokuthi behle ubugebengu ngangokuba nje namangase nje ngithi buka ama-states uzothola ukuthi sehlile kuyimeda kakhulu. Ngesikhathi sehla namanye ama-station ayehla mhlawumbe mancane kunathi uthola ukuthi kule ngathi sisahleli kabi kodwa wona ayehla kancane. Umuntu unethemba lokuthi uma ngase nohulumeni bekhona ukusilekelela ukuthe xaxa kuloko kuyikona umehluko ungaba khona. Kodwa nje manje siyayidinga i-support from i-department ukuthi bazosiza kule nkinga esibhekene nayo i-crime. Kuzokhumbuleka ukuthi ngeledlule ungqongqoshe wamaphoyisa kuleli ubheka icele udedele umbiko wakamuva nalapho kubonakale iziteshi ezili-10 ezilapha esifundazweni KwaZulu-Natal ziqaliswe-ke ohlwini lweziteshi ezingama-30 ezihamba phambili ngamacala okubulala kuleli. Eziyisithupha zingaphansi kweTheku ziholwa phambili-ke iNanda kanye noMlazi. Ungalawuleki kwezindawo ezicima ukoma kulamalokishi womabili ungabonakali-ke kwamaphoyisa emphakathini ngezinye zezinto ezithathwa njengezinomthelela omkhulu. Siyawabeka thina ama-hotspots e-crime ukuthi amaphi. Siphinde futhi sizoveza ukuthi kakhulukazi iziphi ikhathi la icrime ikhuphuka kakhulu. Okungasiza mhlawumbe kakhulukazi mangase ngiqonde ngqo ukuphela kwenyanga hayi yabona
makuyi weekend kuphela kwenyanga ubugebengu bakhulu kakhulu. Uma ngase kwenze nje amaphoyisa amakuphela inyanga nayo akazosilekelela ke sipatrole nawo. Ukuphuma nje amaphoyisa ukuthi akapatrole nathi azi ukuthi sizawuna siholi wona ayahola. Akuve ngathi sesacela sayisashama sithi ozani solekelelana bantakwethu. Ukuhamba nje nawo negebengu zingabona ukuthi ayisekushubile sekhona amaphoyisa. Sidleze sithandaza siguqa ngamadolo ayenzeki leyo nto. Amashiphi njena masithi siyawavala athi anivali ngana amathaveni amathaveni phela nama license hayi lo ne license uzovala ngo12 bathi nanti sovala nawe u12 ke ugcina manje na sesi in between amathaveni alwa nathi amashiphi alwa nathi sifuna ukwavalisa yethi nabo bafuna ukuthola iprofit akhona ngabe basiza ngempela oza kwethu ukuthi silekelelane into enjalo ngoba phela babantu bona abanana ilungelo ukuthi bahambe bayobhekana license ukuthi ivala nini ise valid amanye kudala expire thina njengesiphe vasivunyelwe ukuthi sihambe sibheka ama license ba we are not trained for that. Ukungafundiseki ngokwanele kwamalungu alezi inhlaka ikakhulukazi ngendlela eyamukelekile yokusebenza kugcina kasekholela ekutheni enze amaphutha kubeke engcupheni nezimpilo zabo. Ngempela sonto ungqongqoshe amaphoyisa kuleli wethule uhlelo i-Operation Shanela nalapho ke egcizelele ukuthi ke bazoqinisa umkhankaso wabo wokuqedanya ngobugebengu. Kepha ke uphewa uzokalese ukukhathazeka ngalokhu. Hayi ukuse kungasizi thina ngoba nala endaweni ekuthiwa sector 1 eMawoti kwathiwa kulotshwa ngelanga kufikeni uminister kwalonja kwathiwa ke manje kunotshwa into yo-blue light amaphoyisa azogcwala wona wonke amaqele ebusuku nje sobona kubuqephekephe ama-light a-blue zibona igebengu ukuthi hayi ke sengampela seyishelwa amanzi. Guess what kuzobe namhlanje sagcina eground silontsha leyo nto. It was 2001 njengoba ku-2003 namhlanje lokulontsha kwabo basebesihlala naleyo nto bese bebhala uzalontsha senza ukuthi only to find leyo nto ayisizi ngalutho iyasibulala kwayona kule bethi hayi sakwenza ukuthi and so what aweka ama-follow up enziwayo emva kwalokho bazobona ukuthi le nto abayilontshile ngabe umphathi iyawusiza yini sihlupheka nawo nalamalontsha ahlala enziwa umhlana amalanga. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ilinganiselo kuma-20 imphilandawonye ehlomulile ngenkathi umasipala uMlalazi usingethe isithangami sabesifazane. Imeya lomasipala uQueen Nxulu uthi inhloso enkulu ukukhuthaza abantu besifazane bephinde belekelelwe ukuze bekwazi ukuzimela kube khona bakubeka etafuleni. Abesifazane abasuka kubona wonke amawadi angaphansi komasipala uMlalazi enyakatho nesifundazwe bahlanganyele ndawonye kwisithangami sabesifazane ukuzocotshelelwa ngolwazi ukuze bakwazi ukuzimela. Kanti ilinganiselo kuma-20 imphilandawonye ehlomulile ngezinsiza ezahlukene okuhlanganisa izinto zokulima kanye nezokupheka. Imeya lomasipala uQueen Nxulu uthi inhloso enkulu ukugqugquzela imbokodo ukube ikwazi ukuzimela nokuziphilisa. Umcimbi wanamhlanje ila siqoqe khona abesifazane ikakhulukazi ke sizokhuthaza nokuzenza nokuzenzela ngoba njengoba sibaqoqile nje kuphela ukuthi nayi ngoba inyanga yethu kodwa sifisa ukuthi sibakhombise ukuthi kuyinyanga yethu kunjalo kodwa zikhona izinto abangaphila ngazo. Yingakho umsakazi nabalaleli nibona impahla zingcingo zokubiyela ingadi yiyo yonke amathuluzi okusebenza leyo msebenzi abasinikeze yona ngoba sifuna ukubakhombisa ukuthi lokhu esikukhulumayo asigcini ngokukhuluma kodwa sesiyakwenza ke manje. Ngibonile ke njengomeya wesifazane ukuthi namhlanje ilanga elihle lethu lokuthi ke lento siyenze ngayo lenyanga yethu ngalo lolu suku lwethu lwanamhlanje nakuze wonke umuntu waseMlalazi abone ukuthi asishumayezi nje ivangeli lokuthi abantu abazakhe bazenzele kodwa ke kuyenzeka. Usuku lwethu ke aluzugcina ngokuba nje luyi-celebration kodwa nje luyadlulela nalapho esithi ke abaphuma abantu besifazane bayisebenze bazakhe kwenzela ukuthi bakwazi ukuxosha ikati eziko njengoba sazi ukuthi ke nemisebenzi yentulekile futhi ke phela siyazi ukuthi abantu besifazane ibona abangama breadwinners emakhaya ngoba ibona ibhodo abalazi ukuthi namhlanje kudliwe namhlanje yini engekho namhlanje yini ekhona. Ziningi kakhulu namhlanje inhlangano ezizozuza namhlanje zingaphezulu kwama-20. Lo mcimbi usingathwe ngenyanga yabesifazane njengoba kuphinde kulwiswane kakhulu nesihlava sodlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Uxolo uphinde waveza ukuthi abesifazane badinga ukuvikelwa ngaso sonke isikhathi bangavikelwa kuphela ngenyanga kaNcwaba
kodwa bavikelwe unyaka wonke. Ziningi izinto ezizobe zenza la nangoqwashisana njengoba abantu besifasisonga lenyanga nje ukuthi sisuka la yini ofanele singayenzi yini ofanele senze ngoba noma kuyinyanga yethu kodwa igameko zokubulawa kwabantu besifazane nezingane zisaqhubeka. Sizosho futhi ukuthi umthetho wethu njalo hayi ngokuthi sidinga ukuhlonishwa sidinga ukuvikelwa ngoAugust kodwa sidinga insuku ezu365. Abesifazane bebegcwele ihholo bebejabulile njengoba bebezothola nezinsiza kanti abanye bebekhangisa ngemisebenzi yabo yezandla bayenzayo ukuziphilisa. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eShowe. Umphakathi wesizwe sakwaGumede umashele inkampani ekhiqiza ushukela othongathi ithongathi Hullet ukhala ke ngokuvalelwa ngaphandle kumathuba omsebenzi kule nkampani njengabantu bendawo. Obemeleke isizwe sakwaGumede kule mashi uSimanga Gumede uthi sebezame izikhawu eziningana ukuxoxisana nabaphathi bale nkampani kepha ke kube izinhlanga zimuka nomoya. Amalungu omphakathi wesizwe sakwaGumede emthandeni kwamaphumulo abephume ngeinkana yovala amasango enkampani ekhiqiza ushukela ithongathi Hullet esendaweni yasothongathi enyakatho nelikaMthani izolo. Kube nokuphazamiseka kokusebenza ngesikhathi ke lo mphakathi ufuna impendulo ongahlomuli kwawo ngamathuba omsebenzi kule nkampani ekubeni bethi yakhe ke endaweni yabo abayiphucwa nguhulumeni wencindezelo. Ngakho ke inkankane nenkankane malidle umsundu wangakubo. Ngokusho kwalo mphakathi ikhalo zawo kade kwasazishawa indiva. Kade sasithumele i-delegation ukuthi ayosikhulumela nalabo basemshinini ukuthi omkhulu bethu bavumelana ngomshini ngezivumelwano ezithile. Lawo malungelo asebasiphuca konke. Sithumile ke i-delegation kule iphela nje lenyanga edlule. Sabanikeza ke i-deadlock ukuthi isonto elilodwa sibekezeleke manje kwaze kwaphela inyanga sesilana ngendlela abenza ngayo bayasiphoqa ukuthi singene empini kanti asifuni impi sifuna okwethu bakwenze kuqonde nentsha ke ifuna lemsebenzi esincintshwe yona la sifuna okwethu kubuye kuthina kube nokusebenzisana phakathi kwesizwe nabo. Kanti lo mphakathi uthi ubungazile nje ukuzochitha isizungu noma uzoqhefeleta kule nkampani. Sithunywe Inkosi ukuthi sizwe ukuthi izikhalazo zayo zonke ekade ikhalaze ngazo kwenziwa yini zingabi nazo impendulo. Ukusebenza kugcine kubuyele ke esimeni ntambama kanti ke namuhla bebemele kumphakathi babe nomhlangano nezikhulu zale nkampani kwavunyelwana ngokuthi bazohlangana nesizwe sonke ngenyanga ezayo ukuze xazulule lolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuphilana kaMzimba idelele bafokozana kaCebekhulu ngibika ngise othongathi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Siyakubingelela ke sewamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kulindelwe ingqophamlando emazizini kusasa. Umngani kwelokubulala umngani Obejola nonina. Kanti kwezokuthuthukiswa komphakathi ubhunge nezingenzi inzuzo. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.60 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.63 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.20 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,920.78 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$83.21 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Silokhu siqhubeke njalo nokubashayisa abasemzileni waso isitimela saseMamelodi okweMamelodi Sundowns njengoba iphinde yalivula laba ishakalombili igebe lamaphuzu ezihola ngawo esicongweni se-DStv Premiership kulandela ukunqoba kwayo iRichards Bay FC zolokusihlwa eKingswellithini Stadium eMlazi kwelikaBanana. Kube igoli likaJunior Mendieta alishayele esiwombeni ke sokuqala elinike iSundowns iwin yayo yesihlanu kulandelana kule season. Isinamaphuzu ke awu-15 emidlalweni emihlanu kanti iBay yona isendaweni ye-14
ngephuzu elilodwa emidlalweni emine. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu Mnyama undlela zemhlophe ngiyaziguqisa ke namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.